Okay, indoda lana kuvela mangibola efomeni yami phansi kuvela ukuthi unecala lokuthi untshontshize inkukhu ndoda. Mandoda, okay, la phansi kunecala lokuthi untshontshe inkukhu wena. Kuthiwa inkukhu oyintshontshile ziwu-7. Ziphi lezo nkukhu? Ndoda, ngikhuluma nawe. Ubani othi ngitshontshe inkukhu mina? No mama tsheni mawubheka nje khona umntwana so ngitshontshe inkukhu eziwu-7 wayifaka ebhlukweni. hayi kuhlalwa ngathi ngeke Apho manje oyisayitsheni nawe nje usayitsheni kodwa nawe mase uyibuka kahle mina sengasukela inkukhu eziwu-7 masukuphika athi uma ubheka nawe kodwa ngeke inkukhu izingene inkukhu ifaya emakhiphini nganele yodwa la ngaphezulu. Oh manje ngangene yodwa ngiyadlala nje ngangene kodwa hawu ngiyadlala akukho inkukhu enganela la akukho inkukhu enganela ayakuthi ngiyakubhala phansi satshena ungabhala satshena ngathi ngiyasho nje ngisachaza ukuthi ayikho inkukhu enganela la inkukhu enganela la ilezi ezisakhula hayi inkukhu endala ngabhala phansi sakhula hawu satshena satshena ngathi ulibe ayikho indaba suka aqasho bafethu anamahlombe. Okay wena suka ayikho lento no wena ucane ningikadele lesi siboshwa lesi ne ngiyabuya ningikadele sona animkhulumisi yaganga le ndoda la ngazi intshontshe la nifake ebhlukweni layo ephela engaka. Okay ngiyabuya manu uhamba kanjani ngoba phela manje asikayiqedi ukukhuluma lento angishonisa ihlanga lezi hayi asuka wena uyaganga nawe. usibuka wena ndoda athi ngikutsho ukuthi ngithiwa sibuka yini wena ndoda wonke ukuzwana manje ngingigadile lokho uba ugade umunye ngani mina ngigadenile noma ndoda abasho ngithola umsindo nengadile ngoba phela nengadile ngizothola kanjani umsindo mina bathula umsindo abasho ngilokhu athi ngikhomba wena hayi uzakuthusa hey ngeke uzakuthusa ungikhomba hawe ngoba ngakhona phela akhuluma phela nawe ubani ayiswa le nto le bathi lo muntu lo singamkhulumisa ukuqala yena ubhizi lokhu uyasikhulumisa sixoxe sayokutheni boka bathi singakhulumisa zokushaya manje dakiwe ngeke nje ungishawe ngoba mina ngeke ngikwesabi nje wena ungisho ungcobo wathi uyisikhohlwa ngaka niyadelela mina niyadelela ngithemba ukuthi bana kungamaphoyisa bese nisisabi ukuthi nizoshaya ngaka mina khohlwa yesa futhi oboqona nebhloko lingaka leli manje ibhloko zokukhahlelela kona lokho okusho ibhloko lingaka nesikhulu nawe nesiphindisa amasotsha esinokuyelo isikhindise pheza chief kahle shayela umuntu angathi ngazangazi ngibona iphoyisa egqoke inaphi isikhindi isikhindi angazi ngathi ndoda yale angikudeli ngiyakutshela ngathi unongenzela ukuthi mina khohlwa kangaka ubani mina khohlwa bani mina ngiyabona nje ngaka mina ngizongenzela ukuthi shayela lekhaya hawu wento ngithola manje ngithi kahle phela angithi asilo phela asilo ngithi siyakhuluma kahle siyakhuluma wenza manje ndoda wenzani busy awulendoda lena nawe mfethu usaqhubeka futhi manje nenzani manje yini into eniyenzani hawu madoda ngathi nithe ningikade nina lokhu ngiyangichama ningishayela nje ngathi lokhu ngishayela ningasho angithi asilo sikhuluma kahle ngiyasho mina ukuthi ngiyakathi nginquma impahla zenu mina isikhindi sakho sihle ngathi wasuyini ethemini nawe nginquma ibhloko lakho mfethu kahle bafuna ningangishayi mina nawe kodwa bafethu okay noma kusengawani ngcono kodwa angifuni angisafuni ngeke bafethu abantu lapho ngilimazi mfethu umphathi ngoba ngizo umphathi ngiyithatha ukuncokola yabo nginey'ngane ekhaya yabo manje ngihlezi ngiyidlalisa iy'ngane yabo ngithi ubheka noma ubathi uyahamba yabo wena uma ubathi ugibela isihlahleni ngaphinde wehla ngiyathanda ukudlalisa iy'ngane mina yabo nani ngiyandlalisa kodwa uma seningishaya angiyazi ukuthi ngichaza ukuthini ngiyandlalisa ngobo danisela ama-police station zoshaya abantu mina kodwa futhi yakho mina ngake ngisangishaya mina ngangisangenza lutho mina ngaka khohlwa hawu ngaka mina sengishayile ngizongiphinda ngaka kohle kade mthini buka necathulo zakhona
Hawu, ngiyahlala ngoba ngiyahlala. Ngaze ungiphinde.